Lalela ngomhla 25 March sike maqaqa uZUKA experience obeshala phana eBand first show nje esifanele senze one you understand amathikithi akhona yo sanibonani ngibingelela nje manje MUSIHOLIQ umjito wenza inkinga music mhla 25 March semaqaqa for UZUKA experience sobe kumnandi kakhulu with the band kuzobe kukhona mina nami noMUSIHOLIQ noMusi bese kuba hola wonke umuntu ofeaturishe kwi-album into ebalulekile ukuthi ngizobe ngikhona kakhulu futhi ngizofika sofika uze 70 rand ticket likhona ePick n Pay likhona kaBox likhona nakumina ngenyiyo Yesu lezo dangu hayi